Sibele somwele kwi-channel kaMuphasoningi sibe ngokuyithoba sibe ngokusehlisa sibonga ithuba sibe ngokulonda uNkulunkulu ekulonda uNkulunkulu egcina uNkulunkulu ekuvulela iminyango asikhulumela ngamaphupho amabili amathathu sokhuluma ngephupho likaRebecca ngethemba lokuthi mhlawumbe mase ikhulume ngalo nawe somehow lingasho likusiza into ayisho la uRebecca uthi ke pastor ngiphuphekela izinyoka ezimnyama nengwenya kanye ne-tiger emsebenzini zingenzi lutho kusho ukuthini kodwa ke singabala la ngane yakwethu ukuthi into yokuqala uma uphupha la ubona izinyoka ezimnyama uphawu lolubi lolungasho ukuthi ubhekene nobumnyama empilweni futhi ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kunezinsongo ethize empilweni phinde la lingaphinde lisho ukuthi qaphela ingozi nokuthi mhlawumbe kungenzeka uzungezwe abantu abangalungile emsebenzini la usebenza khona futhi la uma uphupha izinyoka ezimnyama uphawu lolungabe ukuthi kungenzeka ubhekene mhlawumbe nesimo esingajabulisi noma ungaphansi kwencindezi ethize futhi kungaphinde kusho ukuthi mhlawumbe ukhungethwe ukudangala noma ukudumala noma ukudabuka empilweni njengamanje kanti ke uma uphupha la ubona ihlosi okuyi-tiger ngolika George uma ubona ke la ihlosi uphawu lingabika ukulekele engozini ethile nokuzungezwa isitha esinamandla amakhulu empilweni kanti futhi ke la ihlosi lingaphinde libike la ukuthi mhlawumbe umuntu oyimisele noma umuntu onesibindi noma umuntu ophokophela phambili ngokwempilo kodwa ke asikhulume la ngokuphupha ingwenya njengoba uphupha ingwenya uphawu olubi noluxwayisa ngengozi esinikujeqeza kanti futhi lungaphinde kusho ukuthi uhlezi noma uzungezwe abantu abangalungile futhi abantu abenza sengathi bakukhonzile kepha bekwakhela uzungu noma bekuphela amanqine enyathi akukho okuhle ngale iphupho esikubonayo ungachazwe leli phupho lakho ubona ingwenya ubona mhlawumbe i-tiger ubona mhlawumbe izinyoka ezimnyama akukho okuhle singachaza kodwa ke asihlabele phambili sibheke la uPrince Gumede uthi ke mina ngomhla ka-1 January 2000 sise beach ngahlala ijuba elimhlophe ekhanda bonke abantu babe bashaya izandla ngasukuma lisahleli ngama 30 minutes lasuka lahamba angazi wakusho ukuthini ngicela usizo lokuchazela ke la uthi uPrince Gumede asazi ukuthi uthi wayekubona kwenzeka lokhu kuyiphupho noma wayekubona kwenzeka physically in reality kodwa nje ijuba uma sengalibheka la ibheke ijuba elimhlophe lihle kakhulu limele ukuthula limele uthando limele ithemba empilweni limele isiqale esisha kanti futhi ijuba elimhlophe limele ukuthembeka limele isimo senhlanhla limele isimo sokuchuma liphinde limele umoya ongcwele uma kungenzeka uliboneke in reality leli juba elimhlophe lizohlala kuwe kungasho ukuvakashela umoya ongcwele ngaphinde kusho ukuthi umuntu onezotha noma kunenhlanhla esuke iza kwena kanti ke uma usuphupha ke ijuba elimhlophe lindiza phambi kwakho noma hlala kuwena uphawu futhi loluhle oluhle kakhulu lolusha inhlanhla lungaphinde libike futhi la injabulo ezayo libike nokuchuma ongahle ube nake esikhathini esizayo kanti futhi ngaphinde kusho la ukuthi uzongahle uzwindaba ezinhle nezimnandi esikhathini ke esizayo noma kungasho ukuthi wembethwe amandla omoya ongcwele kanti ke uma uthuli baby uthi yena sawona pastor ngabe kusho ukuthini uphupho ugijima akachazike la ukuthi uphupho uyagijima umjaho noma uphupho ugijima uyabaleka kodwa kasichaze nezama ukuthi sibreak down ukuthi sithi ke uma kungenzeka uthola ukuthi uphupha ugijima wedwa uphawu loluhle nolushintsha intshisekelo uma uthi uyagijima nje uyajoga elisho uqhuqhuzeleka osuku nako ekufezeni lokho sukuyibekele kona empilweni ngaphinde kusho la kungenzeka kube nesikhathi esimnandi empilweni kungenzeka kube nenhlanhla esikhathini esizayo noma kungenzeka kube nomcimbi thizeni engahleke uthakasele kanti futhi uma ubhala ugijima uwedwa kungaphinde kube ukuthi umuntu kamoya kade futhi uliziba lolubizo yabo kanti futhi esingakubalo ngako la ugijima ukuthi mawuphupha la ugijima mhlawumbe sesithi ke mhlawumbe uphupha ugijima ke la i-marathon uma mhlawumbe ugijima umjaho noma leyo marathon uphawu luhle nakho olingasho ukuthi okwamanje mhlawumbe umuntu osebenza kanzima noma umuntu omatasa ngomklamo othile ongase ke ukulethela udumo noma ukulethela impumelelo
kanti ke uma uphupha ke asesithi ke uphupha mhlawumbe la ukhuluma ngokubaleka ukuthi mhlawumbe imiphupha la ebaleka uma uphupha ke la ubaleka uPaul ngasho ukuthi kungenzeka njengamanje uzama ukubalekela inkinga ezithile noma uzama ukugwema inselelo noma izimo ezimbi osukubhekana nazo njengamanje empilweni ongafuni kodwa ukubhekana nazo. Asibambela ingosi sobuya futhi ngokulandelayo siletha amanye amaphupho sema ngithuba uNkulunkulu enibusise. Inamba yami ikhona kanza kwethu uma ngingekho ku YouTube, inamba yami ngishela ukuthi niyakwazi ukungithola 24/7 kuyona, ningifonele nibuze uma nginaso isikhathi ngiyaniphendula kazi. Inamba yami ningayisebenzisa ikhona egcineni. Yes, akekho umuntu owakwefonela inamba wangathola usizo, bayafona balithola usizo kubaphendula ngikwazi ukuphendula khona uma isikhathi sikhona futhi akekho kodwa wakwangifonela egcine ngamphendula kanza kwethu. Nabonga uNkulunkulu enibusise.